But iBhayibheli lithi bambani mina uyani iBhayibheli lithi ngenkathi ithe lishaya uGoliath esezohlangana noDavid instead ukuthi awe abhekele wawa ngobuso wabuya ngapha. This thing according to Newton's second law it is a lie. According to the laws of science, the laws of physics, it is a lie. But according to the laws of the Bible, it happened. According to Jehovah's laws, it happened. Kuthiwa wawa ngobuso waphambana nama laws of science. Amen. Angithi lo ngenkathi ewa ngobuso kwakuyisign yokuthi ngiyakhothama la. uNkulunkulu wakho mkhulu kunoNkulunkulu. Lento ezokwenzeka izitha zakho ke kulokho zizokhothama welindele ukuthi ziweyibhekele but zoba ngani ngobuso facing down. Amen. Help us for Jesus. Right. Bake banitshela uthi shabeni yokuthi le physics enifundayo is not just a theory. It's a real thing. When you practice it and iba yinto ebonakalayo and thina siphila ngayo. Amen. Siphila ngayo. Amen. Right. So ngikula nto ke yokuthi ke umfana omncane waphiwa amandla wanqoba isikhondla esikhulu. Abantu babe ngamajini ukuthi ngizeke kanjalo. Ayikho inkinga onayo enkulu kunoNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho mkhulu kunenkinga zonke ongabhekana nazo. Noma ngabe uthi uyakhala uyaquleka masafana ubhala ama exams, but uNkulunkulu your God is great. Amen. And you are going to make it. Noma ngathiwa kunezilwane ekhaya kunani izinto ezenhluphayo uthi uyafunda ngqongqoza izinto. Hey lalela sivuyayo uvuyayo. Amen. But your God, uNkulunkulu wakho mkhulu kunaleyo. Amen. And uNkulunkulu ufuna niphasile lonke. Nangizobazana bami, uNkulunkulu ufuna njani niphasile. Nalabo base give up in mathematics lalela phindela batha bodadisha. Nalabo basethi hayi mina vela ngizwanga from January lalela go back. Qala phansi uyobuyela emuva hamba ofunda yokuhlule report mass. Amen. Yokuhlule report mass rule. But mathematics khona for report mass. Whatever khona algebra no bani but everything is all about report mass. What's our report mass rule page? Mama yonke ngisho ngexam ngisho abasifana sidala but all about report mass. Amen. Hallelujah. So la buyele buhambo ufunda akekho umuntu ozo give up i-subject. Ayekho umuntu ozo give up isifundo la. Even na kwi-physics hambani. Maku momentum hambani. Abantu ofunda momentum uzoyipractice. Mawuchala bali rate of change uyazi udini leyo. Ngezwakala akekho umuntu ozo give up isifundo. Kuthiwa nje mina nje sengirevele nje ngiyazi ufail wami we science ayikho lonto. Ufela kanjani ngafika exam hamba ufunda. Nangizwa ngithini? Ngoba ayikho impi ozayinqoba ngokugive up. Yonke ngisho ngabe kuthiwa uDavid lo engikhuluma ngayo but you need to press on until you make it. Nangizwa ngithini? Two enye into bafundi bami please akusesona isikhathi so boyfriend lesi. Nangizwa akusesona isikhathi sotshwala lesi. Akusesona isikhathi samabhari lesi. Akusesona isikhathi sobumnandi lesi. Isikhathi se-focus, isikhathi somgonqo. Newazi umgonqo? Thi uhlele orandweni akaphumi. Nangizwa yini? Phela bayasaba abazali benu ukuntshela ngoba niyadikile. Bekhuluma nje manje uyashikile uyadikile. Not shasa bayakwazi ba-understand. Hayi siya-understand leyo kwamashaba vele nje. Kodwa bazi bakulimaza.